Hey yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Batsumtimantu, mabuyu, bambolunyu, hlase, upotlamanza, bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, Cream de la Cream. Ufuna ukwenza sure uthelitswa iphakathi. Hey yo, Mzansi. I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a pippi-licking mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome, Dlamini. Shendele bobo. Si popo. Si. Take me to Guabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings batsumtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Yabo Dlamini ngasekhaya wawuthi-ke phethe uma ulinda abantu kanje uvela ubophe idindi ubophe iqundu yabo ubophe iqundu kodwa lapho ulalela eceleni ezurazi hamba nentombi abantu babheka indawo gilikili yaphele ngerazi phoxeke phambi kwentombazi yawazi ubuhlunganyana ukuqhuzuka shawa isidindi salevali kwa beach lo ebengeke kwenze lutho ngoba ukuqhuzuka nje mina athi sorry ngoba naye angaqhuzuka at any given time hey nina yena siphilisile kabuhlungu sinisaba Razo awuthami khamba kanjani mfethu ngiyaphila njani yazi mfethu sithema sinibone nehla lapha etaxini nikhuphuka ngathi le awuthi artist le yeah you look like an artist siswami yaphila Ngiyaphila kunjani? siyaphila ubani igama my brother Akithepha uthela. oh Tshepo so wena Tshepo wenza ini mfethu you an artist I'm a hairdresser ngeke. hairdresser Yeah. ngishilo kufola under ma artist ngishilo mfethu oh Tshepo where do you stay Tshepo mfethu Kulama Mayfair. Mayfair Yeah. oh mamas unjani Ngiyaphila kunjani? shap ubani igama Nguntando. untando Yebo. so sisitando wena nobhutu Thepha. uButshepo ungathini wethandwa ngoButshepo Ngithanda yonke into yakhe into ayenzayo unginike isikhathi uThembo like uzimele nje. yeah and ulimele neqiniso Yebo. Tshepo wena ungathini wethandayo ngo my sister Yonke into. how akukho ongakusho nje specific yonke into Above all. so Tshepo I want to know from you iluphi lo suku or le moment ongathi kuyo you will never forget umuntu wakho The day I met her. ha kwenzakalani Yeah, wabona ithi apopa na le yena ne. yeah The moment I laid my eyes on her, yes I knew deep inside or it's again lo ke waka kwaka o re nna we. Oh. Kuri wabona nje ne feeling eyo nje ayibona. oh No words can even describe. man prayaka hayi wena ngiyakuvuma mfethu wena sister kiyefing moment eyo yo The time aza kimi vele nje ngabona nje ukuthi lona ubabumi. yo ngamncanya ne Kakhulu blind. mhlambe in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani 99 ne ne wena usithanda kangakanani 100%. oh ukhona umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe Akekho. uyena kuphela Uyena kuphela. jojo ungenza njani mangafanda ukuthi uyakuchithela Hayi ngingamiyeka. ne Ngingamshiya kwa sesiside isikhathi besihlala sethu kudala ngikubekezelela konke lokubeka kwenza. yeah So like nje ngathatha into zami ngihambe or kuphume yena endlini. Sure. Ish. No, it's fair. No, my brother. In a scale of 100 wena ungathi umthemba kangakanani my sister? Ngimthemba kangakanani? Yeah. 98. 98. Sure. Ndoda yenza njalo. Wena usithemba kangakanani? 100 over total. Wena. Sure. Hairdresser. Mina ngiyasithemba. Hayibo. Ngaba uzibamba inhloko zamantombazane. Usho njalo. Phela phezu ukuthinta nje ikhanda lentombazane ezi out ukummasaja lo muntu. Vele mfethu umqondo
kodwa ngiyazi wena uyiphethe kahle uyithemba 100% nami ngiyamthemba ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle my sister Cha. no akekho ne ungenza njani mase ufanda ukuthi my sister uyakujolela Yeah, I got sense sharp or because we did like hey invest la holo yena and like nesekitshwetse o etse ke impelo yaka ipilo ngao yena awuna gane le gore le yena o investile hangata mo go wena ya yena vela ye investila o mara o monganya ne and they will never do that to her yeah cela umuphi yakho mtshela ukuthi uyamthanda ya bateta phi I like it. And guys, I wish you all the best. Relationship A, it deserve go ba strong. Ne? too much. Thank you my brother. Unyale ngwana o mona ke a kopa le tshwana. Yazi sister, before ke tsamaya gona le ntwe ke e dirang ba re ke loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena o fe partner ya gago phone ya gago for 60 seconds go reach on WhatsApp, Facebook, Instagram go o fletele bomang. A ke rona na mathata. ke na ona mathata Le wena bra ya ka kere. Hayi nice. Sure. It's ingene la. Woza ngalapha twami. Yeah. Yeah, kanje. Yeah, was sister. Show ngifone yakho. My brother. May brother. Ngiyaqala ukubona i-outside ithemba kanje. Piti, soqala ngefone yakho ne? okay All right guys, we're on WhatsApp and we are about to. Yakho le? le yami Yes. Tango. Ayo ke. Ngimambela. Awubheka WhatsApp lapha simple ngiphatha amafoni afanayo nini company eyodwa le nawo mase ngitype uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lamanye amajita la ungitshele ngoba yiwo lamajita azobe kudidisa ne. All right guys, my name is King Ginger Cream Dela Cream. We're on WhatsApp right now about to tap the trenders. Tapa lapho uthi I love you. I love you. Okay. Indaba sister kanti wena bakushayela nekatsi bayangishela and then wena uthini ngiyabatshela ukuthi nginomuntu uloyal. yeah Now everything just checks out. Ukhulume nami mfethu makuvela wena ungitshele makuvela amanye amajita ongawazi ungitshele futhi Hayi bona majority mona vela ipini. ke wena ne Ke now. delete dage okay cela utype uthi sex lenokhulu labua ka sex sometimes awumkhuputse lena me bayikupela no uyavele nje azithathele nje because simhlezi nginaye oh yeah Hayi konke kusahamba kahle kuvela mina nje. phuma lapha type uthi I miss you ufake heart red so wena vele awufletha nabanye abantu ya like yeah awu entertain futhi amanye ama boys inyana ne no Still checks out. Mhlani nafela. ne delete faka i-emoji sorry faka i-emoji brinjol faka i-emoji pinches faka nalamanzi athi impophoma Like dripping water. dripping sister shosho akwazi ulahle wena ekasi nje kayi1 uthola ukuthi nawe nje umaqondani okay denuma Still checks out. Mhlani nafela. delete type uthi money awuchetha ne iFacebook yona uyayidlala sometimes ngokubheka ama post nje yeah Hayi. CEO. yeah yasibhekele Facebook ngicela ungibonisa le Facebook kena la kuma messenger khona thapha lapho uthi I love you fake ethe red mayithi no results ungitshela Iphethe soft ne? Iphethe kahle mntakama. naye ngiphethe kahle Na uphethe kahle. Niphathene. yes No results. Mfethu mnike ifoni yakhe. Uzizwa njani? Hayi bona proud, happy, confident. Proudly South African. Ivule. Go. Now.
bese ngithi type uzotype la. Okay. Makuvele igama lakho la ungitshela. Okay. Makuvele igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo ezizobe idliwa umuntu wakho. All right guys, my name is King Changer Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now. We're about to tap that Chandis. Tap lapho uthi I love you. Njayam. So wena njengoba uyi hairdresser, bangako bagqokisayo mhlambe nje day. Leading, okay, on a good day, get 4 to 5 clients on a good day. Then on a bad day, 1 or 2. Sisterin manje washintsha ubuso. Lumandisa. Ngothandeka. Client. Ditlenze I love you. tsang di heart. I love you. Like I get barata service. I love you. I love you. Wena nama clients I love you. Ne, sheba. It's friendly love. Like from a customer. Type uthi sex. Awuthami indaba. Kwenzakalani ngapha? Hayi. Ungitshela uthi kuvelana under sex. Naku lana babufuna imali la. Ku sex. Ne. Oyiwani. Ngasinacha tawupatala wo. Okay, lo one. So Somkhokhisa ngesende, right? no, yena utlile ka suggestion. Awo. Yeah. Hore okay sharp. At the moment akunachele. Okay, right. Nayo ke. So can I rather Nayi la yakhona. Imali manje wena ubu desperate ini wena for yona ngoba wena unayo endlini. no, Lideng, now I was not desperate for yona. Okay. Hence Lideng azange act on it. Oh, Because Kim reads Eleanor phela Lideng, sex doesn't buy products. okay. I understand. But nagcina niyenza. Ikondom ke yona uyisebenzisile. Not love, no love. Sihlukene. Noma ngazi ukuthi bethini uphuthu kodwa Sihlukene. hayi. Uthuthi. Angisakufuni mina. Mina Kanjani? angisakufuni. Ne, Abobani laba imali zani lezo zithumela abantwini. Ama cash send la ngibona la. Ichata product. Kanjani? I-product yani ye sex. No, let me read. Phela dispenser the product it's a high class one top because now threat phela Lideng. Sister sazoqhubeka ujole nalo nje Ngeke ngisajole naye. yamuzwa ukuthi necondom akayazi. Into angayazi akajwayele. No. No love, no love. Oh, usuke lena no love ubuye futhi la endlini. Oh, no glove. No love. Oh, mina ngithi uthi not love. No love, no love. Oh, hayi sister uthi ube icondomizer. Uthi mayibadle salon labo ya condomizer. Kanti uyabadla uyavuma vele ukuthi Yeah. Eish. Oh. Ne, Lideng hayijwalo yabo. Without then sometimes man ish. Mina ngiyakuzwa uthi amqhubeka. Yeah. Yeah man, dinto nanwetsa ya sometimes. Yeah. So Lideng la me explain la motho ukuthi ke nsheba bona. Situation is so. Let's not mix business. Awuthema uthini kahle when we mix wena. Awo. But then tsedintsa dinto. Usazoqhubeka nijona lo. ngeke ngisajula naye. Ngisakufuni. Yeah. Ngisakufuni kulento engizibona la. Angisakufuni. So nisaqhubeka niyahamba kodwa okwenza ukukhuluma endlini. Angicabangi. Awusahambi naye. Hayi angisahambi naye. Angihambi naye. Khona okunye usafuna ukukubona lapha Akusekho okunye ngisafuna ukubona la. ngoba thina sesihamba. Okay. Yeah, indoda yakhe yafeba. Awuthami uma isisitutha sakuthandi. Eish. Thathi phone yakho. Uma isisitutha sakufuni uthi ugrand ngawo uthi no glove. Angisakufuni ubona ukuthi mawusuka la uyathi. Yeah. Ngiyacela. Yesaluni, phile saluni lo muntu. Uphile saluni. Sheba no. Man. Uthina uthami? Sketsa so. Uqala ile ngalama poem akho lawa. No. Okay, awuna poem yet. Awo. Aketsa so. Kopa explain Africa konke. Hawu, suyangivalela ngaphandle. Kodwa lezi indaba mina engenza ukuthi hayibo ikhulumeleni la. Explainer la. Ne man, eish. Bona. Eish. Batsiba eish. Awuthami mina ngikubonile wena ukuthi uyinkinga. Sister, Yebo. qhubeka nempilo yakho mntakama. Yeah, ungazufe. No glove. Sambe futhi thina welcome. Wena uyafeba ngikubonile.
And then lapha esaluni shothi nibaningi niyafeba. Guys, ngipasope. Yabo mawukuthi la esaluni niyenza lokho nibhuca abafazi bethu kamnandi emakhanda mase ama glove na nizobona. Sengizonikhipha emasaluni ngoba niyafeba. Yeah. Sinyanyileke kulokho. No glove la. Take me to kwabafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake